Bazophinde bakuthathe nakule. Hawu, eh. Cha, ngibona babe ngiphathele namathawulo la. Hawu. Uthi kuphela cha. Nami Mana uphethe lo size lomkhulu. Cha, lo nje lomncane. Awuthi ngisale isihlala. Angilifake manje. Ngiyathokoza kakhulu. Hayi, sazobonana. Bazophinde bakuthathe nakule. Hawu, eh. Cha, ngibona babe ngiphathele namathawulo la. Hawu. Uthi kuphela cha. Nami Mana uphethe lo size lomkhulu. Cha, lo nje lomncane. Awuthi ngisale isihlala. Angilifake manje. Ngiyathokoza kakhulu. Hayi, sazobonana. Ithokoza kakhulu kongangeyintaba, kongangezwe lakhe, ongangezwe lakhe. Ziyakhala manje. Ngithobe kakhulu ukubona inkosi emeya engayibekayo, nami ngibeke esigangeni nje ebusilo sizohlawula bayethe. Sabe sibekane egangeni nje ngokubuka ubunsizwa nje ukuthi hawu, lensizwa yama kahle kuleli yasango, yadlula umatshingelane, bese sibekana nje. Ukuthobeka kakhulu ukuthi ikhona inkosi yemeya elapha, ubaba uMathe, futhi ukhonjwa kahle esigodlweni. Ngiphinde ngibonge umkhaya wami lapha eke udokotela uMahlaba, uphinde abongqongqoshe ka culture eke lapha KwaZulu Natal, eke futhi owazi inhlese nomongo walesi sifundazwe. Kubalulekile ukuthi uhulumeni abeke abantu abasaziyo, ngoba abangasazi koba sengathi sikhuluma kabi kanti abasazi. Ngiyathokoza kakhulu, baba Mahlaba. Amakhosi asendlunkulu akhona phakathi kwethu, zinduna namabutho onke, ngiyathobeka kakhulu. Ubaba uMhlongo, ubaba umntwana wasendlunkulu, ubaba uVanana, isilo singidonse ngendleba sokuthi cha, naba obaba okumele ngincele kubo, ngoba kubalulekile ukuthi imbiliso ekhona njengamanje ivubela utshwala obuzayo. Ngithokoze kakhulu ukubona isivivane, intombi kanye nabakwaNgwane bekhona lapha bezolokotha nokubusisa into enkulu kangaka eyenziwe ingonyama esigodlweni saseMachubeni. Ngokuyazi kwethu kethina silo sizingane esikhula sikhasa, siqala ukuyilokotha khona lapha ngikubona semkhanya kude ngaphansi kwenkosi uTembe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi isilo sikulokothile lokho. Amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Ingonyama ukuba iphakamisa inkosi ngalolu hlobo kuyinto enkulu. Ngiyathobeka kakhulu, ngiyathokoza kakhulu ngwelenyama ngokwenzile. Ngiphinde ke nami ukubonga kwami kunye kuphela, nami ngifuze yena uBayede, ngoba uyena oyingqwele yethu siqhathayo. Ngumfuza kwami akudadazwa, akunkantwa, kuhlalwe emaphuzweni. Ngakho-ke kwami ukubonga, ngithobeke ngithi wena ongangey'ntaba, ngizokwenza ungayisoli ngokuthi ungikhombe phezu kwemimango ney'ntaba zikhona notshani bukhona, kodwa ukhethe lohlanya kunabo bonke ukuthi umfune eduze kwakho. Ngiyathobeka kakhulu Bayede, futhi ngiyaqinisekisa ukuthi amabhinca asukume onke ngaphezu kwayo yonke indlela, nondunankulu wakithi kwaZulu olokothwe isilo samabandla wonke ke uShengo uSowalisa, ngicela simamukele ngelikhulu ihlombe kanye nesekala lakhe ngokungangabazi. Sikufunde ukuthi la kulokotho ongangeyintaba kuphinde kulokothe umuntu. Uma ungangeyintaba.